We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Bafana 0 Mexico 2 World Cup opening game. Mchalane mfowethu nakho sesishayiwe, ubona kanjani umdlalo? Umdlalo ngisho ngithi awuhamba ngendlela akade kumele kwenzakale ngayo, ikakhulukazi ngenxa ka coach wethu. Coach wethu ucekele phansi ngedefense. Okokuqala uyikhona akajwayela ngokudlala kakhulu nebafana. Yes. Lamjito bungamsacrifice ufake mhlambe another midfielder, yabo? Isiphelo sithola akusigame yokuqala lenza amaphutha. Even previous games uyawenza amaphutha. AFCON. Yebo, uyawenza amaphutha. So ubungamfaka uTebogo Mokoena esini no Talent Mbatha instead. Yes. And the next game beating more attacking players, especially like Orlando Pirates, Umremi on the left, Police on the right. Maybe umfuke number 10 urenas beka right uFoster umbeke bridging. Yes. Even second half ukuthi alithola ithuba as ucoach ukuthi because uyabona lento yakhe ayisebenza kithi. Introduce ama attacking players. eMexico bengekho organized emove. Bedinga i-ball player i-playmaker kahle kahle. Isema umfuke exactly bengekho la defensive. Isitaka simaka C1 isipesa C1 lapha phambili. Angeke kuze kube mnandi. Yabo? So next game not to maybe ngibhitha ne but ngihappy ukuthi uthole red card uSiphelo Sithole. Because ayikho into akayidlalayo. Ayikho mfana kithi. Even esquadini for mina I don't think AFCON wasiqeda nakhona. Yabo? No goalkeeper wethu ayishenze kangcono. Iphutha lingaka kodwa. Elokuqala wathi igoli ayinyamplay emakele. Elakhe leli. Hayi lakhe leli. Akuselakhe yedwa na usola ngithi usola olazi ibhola. And uWilliam uyambona ukuthi uza ngakuye umbheke ngabe uyamjustment behind, you understand? Mara still umgayi ibhola. Yabo? Usiqedile ucaptain. Ucoach. Bobabili ucaptain nocoach basiqedile. Ucoach Williams Sithole. Ngiyabablema labo bantu. Manje yini ucoach ubesaba noma ubenzani? I think ubesaba. Asigeme befuna ukuyiwina kahle kahle. Athi befuna nje i-draw. Kodwa nakhona i-draw enhlanhla phela uma ngabe ungadlali vele kuzoba i-draw enhlanhla. Exactly. The best way to defend is to attack. Exactly. So umbono wami nami lo angisho ukuthi abantu bangithoka yabo. Hayi qiniso. We talk football SA. Tshalane siyabonga mfowethu. All right.